So abantu abafuni attention yegcokama abangasebenzisa ungizo ukuze bethole attention yegcokama. Igcokama alinayo imbanga njengamanje la emculweni. Angisenayo imbanga. Ngisho ungayithatha itape ukala. Ngisho ungayithatha itape ukala anginambanga. Anginayo umuntu engiqhathaniswa naye. Omaskandi bonke ngibathatha njengezingane zami manje. Makhona wenza okuhle ngiyamncoma, makhona wenza okubi nami ngiphatheka kabi ngoba ngisuke ngibona ukuthi konakala isizwe sami Mfowethu. Yes, so nje bafowethu ngithi ngicacizela ukuthi angisena umculo wodlame manje ukuthi nginodlame yonke into yakho into yami competition. Ngiqonde nje ngqo bafowethu. Yabo. Wembo kaManqele. Yeah. Ngoba ke nkawu yami ke ngathi ujonga ngathi ukubheka. Engathi sewuqedile studio. Mawuthi ukubheka singalindelani kule album yakho ezoyikhupha ngoba ke date awukayikhupha awukayidedile. Akayidedela hayi uyasazi izitori zakho. Hayi kakhulu. Uyasazi izitori zakho ngiyabuza. Cha mfowethu ku-album igcokama elisha ngizokhipha. Okokuqala abantu bengalindela isiqi se-album engayikhipha eyayibizwa ngamagolide. Ngamagolide. Sazi kahle. Isiqi samagolide engibuye ngaso lapha. Angithi mina ngangicula amagolide futhi ngangizenzela. Ngisengakwazi ukuphinde futhi ngenze into efana nale. Igcokama ngizolubuyisela leso sigaba bazokhumbula abantu ukuthi ligcine ngesikhoroporo sami igcokama kule minyaka le edlule. Sininesikhathi ligcinile abantu bese belikhumbula. Ngizobuyisa lona ke igcokama. I-date ngizoyiveza kodwa i-date ngizoyimemezela sekusele 1 week ngoba la umaskandi ngifika nezitayile ezintsha bese ngiyamuva ngiyayishiya. Ngafika nokuthi ngikhipha single track before kuphume album ngakuyeka lokho sebakuyeka umaskandi. Ngafika nalento yama promo yabona into ukuthi abantu belokho bekhotha umlomo lapha behlele ematsheni. Into engafika nayo le ama promo na ama promo aseya ngokuya ngathi aphela isikhathi ngoba sengaphuma kona kahle kahle ngiqala izinto ezintsha bese ngiyadlula kuzona ngishiyele isizwe sami. Alright. So kulokhu ke lento yokumemezela i-album 4 months ingakaphumi ukuthi yes album igcina siphoxa abantu lonto ngoba kuyenzeka umemezela nje umemezela into engekho uyabona mase iphuma album izwala manje isi-week understanding ngisho. So kujwayelekile ukuthi ngijumise vele ngiqhamuka yabo ngonyaka odlule vele ngaqhamuka ngemfolomane ngathi awufolomane amaswish amageja la dedla manje uyabona. So nakulonyaka ke ngubona ngathi angikhulumi kakhulu sengiyawazi namabhinqa ngeke ungitshele ngamabhinqa. Amabhinqa awamfuni umuntu oyiqhayisa yena uyabona afuna umuntu owenzayo bese yamthanda yamsupport. Ingakho amabhinqa azaqole ngisho ukusupport imisangano nje oking noba ngoba amabhinqa awamfuni umuntu ongathi uyafoster we understand ukuthi wenze bese thanda lento osuyenzile Manqele. yeah mfowethu. So nje ushuno amagolide kuyigcokama elisha ngoNovember mhlambe noma ngoDecember sazi akwazi bambanje kuchiya. So bese kuba ukuthi bafowethu ke ikhona ingoma inkulu lokhu lento yokubhoqa abantu lena ke yokubhoqa abantu ngeke leyo nto isali ikhona yabona Hayi. ikhona ihawu kodwa ke hayi Wethu yazi. ngidlula nje inyaweni ngoba ngisho ngithi angisenazo minimba nginelisa abantu ngoba umuntu mangimshayile mina mfowethu yabona mfowethu mina nginenhlanhla ngithi mangilwa nensizwe emakhaya ngishaya ikhanda libe bomvu ifike egoli ifike ithola itoho umsebenzi silence ngoba nginenhlanhla ngisho ngoshayile uzoba nenhlanhla kahle. So mangidlula nje ngidlula Sandla sekuzokama siyabuyisa. siyathinta siyabusisa noma ngayiphi indlela noma singathinta ngayiphi indlela siyabusisa. Wethu yazi kunabaculi abathi ufika abasafika emculweni engeke ngithi babala ngamagama wabo ongathini ngoba banokuthukwa abaculi ko Facebook. Ungathini ukubanika amagama ukubakhulisa nobaqinisa abafana abancane kunabafana abancane lapha Nkosi yamagcokama oduma kahle onto encane encane omzukulu baningi bethu angazi ngabala ngithini uyabona kuyabhalwa ngoFacebook kubhalwa kabuhlungu Oskelembele umxhashazwa odidi uMashoba uyabo baningi nje uyabona. So labo bantu laba vele bakhuphula umculo lo nesebenzayo nathi singamaqhawe ngawo ngiyajabula kakhulu ukuthi kube nabafana abancane abanetalent ngalendlela bafikile ke labafana ngifuna ukusho ezinye zezizathu ezenza ukuthi ngiqede lento ye competition ngithathwa ngabe ngiqhathaniswa nabantu
engingafani nabo noma abangafani nami ngangiqedela khona ukuthi labafana bethola ithuba lokudlaleka uyabo bethola ithuba lokulaleleka nelokusupporteka ngoba mina ngizovumela ukuthi kube khona i-competition uyabona ngoba phela uMaskandi mina ngiphethe i-remote kaMaskandi ikumina labafana mawukuthi kufanele bekhule endimeni kumele mina i-remote ngishintshe i-channel leyo ukuthi kube ne-competition ekhona izokwenza abafana benganakeki kanti bayacula futhi basenomdlandla basebasha uyabona badilivela abantu ingoma ngempela enkulu you understand ngiyakholelwa ke mina engomeni enkulu ngoba ngaduma ngayo ingoma enkulu oma la vistos no Flupha njalo so labafana laba nje kakhulu ngiyabakhuthaza ukuthi abaqine abafana nami ngikhona ngiyabalekelela khona nomunye umfana uthi ubani umenzi nomunye umfana umabizela lo mfana uthi umenzi oyethe ngikhumbula uma ngibone ex yami vele ngikhumbula umuntu wami into enjalo lo mfana ngangifisa ahlukanisa unyawo unyaka odlule kwasho ukuthi ke mfowethu egcina usuku ke amabhadi abantu awefani yabona angene mina nje ngangena kwi-top 10 uhlonza unyaka kodwa ngangena indaba nje naleyo lo mfana ofana ahlonza unyaka ngonyaka odlule wangawuhlukanisa ke ngenxa yezimo ezithile. All right.